Usifisa umengameli, ngisacela nje athi ukushayela noma eyodwa yakhe. Ukube ngaxolisa kuye udali wami, ngabazanga ngishiye. Ukube ngaxolisa kuye udali wami, ngabazanga ngishiye. Ukube ngalalela inhliziyo yami, ngayeka abangani bami, ngabazanga ngishiye. Yiwo umsebenzi lona engibhizi ngawo. Le ngoma lena akuyona eyami le ngoma, ingoma yomhlaba wonke, ngoba ingikhombisile ukuthi abantu abaningi nabangawulandeli umculo kaMaskandi, ababhala bethi mina bengawuthandi umculo kaMaskandi, bengawulandeli, kodwa le ngoma yakho ingenza ukuthi ngingene ngigxile kuwena mfana khansela, ngoba ingithatha ingibeke.